Nazareth Baptist Church. Tabekhulu sekubingelela siyajabula ukuthi uphinde futhi wesamukela isimemo sethu uzoba nathi namhlanje ebusuku. Ngiyabonga umsakazi ngiyanibingelela balaleli. Tabekhulu asibonge baba kakhulu ulwazi wasinikeza lona nangalesi sikhathi abantu abaningi abake engingakhuluma nabo kakhulukazi ifundiswa osolwazi abanye bana interest kakhulu ekuthuthukisweni kwezinkolo kakhulukazi abantu ababhekene nezindaba zama religions bathumela imiyalezo kakhulu nabantu nje abanye bama Nazareth aqobo lwabo babesithumelela ama emails bebonga ngolwazi abaningi ke Tabekhulu yazi ukuthi abantu abasoze bayanga nxanye bengemanzi kodwa ke kube kuhle ukuzwa umuntu ethi uyazi bengingakwazi lokho ngiyabonga ukuthi ningicacisele lokho komunye uthola ukuthi kutriggerisha something ukuthi kuye hayibo ake ngifuna okungaphezulu kwalokho ake ngifunde okungaphezulu kwalokho so ke bancoma kakhulu ukuthi sakwazi ukukhuluma ngalezi izinto ngalesi sikhathi kukhona yena ongakuphawula Tabekhulu mhlambe okungaba ukuthi ama comments abantu abawenza noma mhlambe izinto abayibuza kuweke mabehlangana nawe emva kwalo lahlelo siwalenza ngaleli yalanga Shenge ngempela nami ngathola ama SMS amaningi ayaye abantu abaningi engangithola kubo ama SMS babebonga bejabulela ukuthi kuningi abakutholile awukunye ebenganabo bebenganalo ulwazi ikakhulukazi ngoba ibandla lamaNazaretha alibandla elikhulayo kodwa inkinga ekhona ukuthi isikhathi esiningi abantu bayaphenduka bebe amaNazaretha kodwa uma usuthi uyalandela uthola ukuthi abanalo ulwazi olujulile ngenkolo yobuNazaretha ngoba isikhathi esiningi abantu bayebebheka nje ukuthi ngikholiswe ukuthi ngithe ngihluphekile uShembe wangisiza kanti ubuNazaretha inkolo akugcini nje kuphela ukuthi uShembe ungisizile kufanele wazi ukuthi njengenkolo kumi kanjani so ke uma isikhathi esiningi ke mina ngibheka ubuNazaretha njengenkolo ngoba ngibona sengathi iyona ndawo esele kakhulu ngoba ngokucabanga kwami ayikho inkolo engaba inkolo kahle ingakwazi ukuthi icacise kahle ngesimo sawo njengenkolo uma uzothatha inkolo yamaJuda nje for example uma uzokhuluma ngoMose nangenkolo yamaJuda banalo ulwazi lwayo namaKristu analo ulwazi lwenkolo yawo namaSulumane anayo ulwazi lwenkolo yawo by the way ubuNazaretha inkolo efana namaSulumane efana nabuKristu efana namaJuda noma inkolo yobuNazaretha isondele kakhulu ebuKristwini inkolo umthetho wayo into eyambulwayo uNkulunkulu ayambule enesizathu esithile noma kuye kusukeleke nje umuntu ngokubuka etadisha ezinye inkolo mhlambe kube khona izinto ayibukayo mhlambe zingamchazi noma mhlambe kwesinye isikhathi abona ukuthi angakwazi ukuyithuthukisa yena afunde research abese qhamuka ne religious philosophy yakhe indlela acabanga ngayo yena ukuthi kungaba inkolo engcono kanjalo uyakwazi ukwenza kanjalo noma inkolo nje kumele kube yinto eyambulwayo yambuleke kumuntu yambulwa uNkulunkulu Shenge inkolo ziningi uyabona khona inkolo zomdabu uyabona for example uzothatha inkolo njengenkolo yakithi kuthiwa inkolo yomdabu isihloko bavama ukukhuluma ngezwi labantu leyo nkolo ke kusho ukuthi inkolo nje evele isukele kubantu okuseqinisweni ongeke umusho umuntu ukuthi ubani oyisusile oyiqalile bese kuba khona izinkolo eziningi mhlawumbe zamaNdiya nezama China kanjalo kodwa mina iconcentration yami isenkolweni kaNkulunkulu ogama lakhe linguJehova ngamanye amazwi inkolo eseBhayibhelini uma ubhekisisa inkolo yaseBhayibhelini akakho umholi noma umsunguli wenkolo yaseBhayibhelini
ukusungula nje out of philosophical thinking ubethunywa uNkulunkulu ngoba uma uzothatha inkolo yamaJuda uMose wathunywa uNkulunkulu akuyona into wayihlalela wayicabanga uJesu wathunywa uNkulunkulu ulokhuza uMahomed wathunywa uNkulunkulu kwafika ingilosi yamnikeza yonke izinto uShembe wathunywa uNkulunkulu so lezi inkolo lezi inkolo yaseBhayibhelini noma inkolo esukela kumaHebheru noma inkolo esukela kuAbraham ngoba ngizoyiqala kuAbraham mangiyiqala kuAbraham ihlanganisa even amaSulumane uyothola ukuthi inkolo yoNkulunkulu oyedwa ogama lakhe linguJehova noma ekuhambeni kugcina sekunezinkolo eziningi kodwa zonke lezi inkolo umsuka wazo zinenkulunkulu oyedwa ogama lawo linguJehova izinkolo ezikholelwa uNkulunkulu oyedwa and bonke abantu abaqambele lezi inkolo hayi ukuthi bekuzihlakaniphi kodwa bekungabantu either besuke ezulwini bona uqobo lwabo o bethunyelwe umuntu osuke ezulwini uma ngibuka kahle ngilandelela lezi inkolo ziqala emphakathini othize njengokuthi nje uma ukhuluma ngenkolo yoIslam uzokhuluma ngamaSulumane njengabantu okuyibona eyethulwa kubo lenkolo lena noma eyambulwa kubo noma eyaqala kubo ubuse ubuyuza kumaJuda futhi nabo futhi community leyo ethile manje sekhuluma nje namhlanje ngobuNazaretha community ethile lapho eya yaseva njengebase yalenkolo yobuNazaretha akusenzi yini mhlambe sigcine kube sengazi ukuthi sihlele ku time bomb uma sizama ukwenza enye uyalezi inkolo zibe universal okungukuthi into engenzeka ibange iclash ilena yokuthi inkolo yobuNazaretha sibona iyongena ePakistan kanti ePakistan kudominate inkolo yobuSulumane ngenza isibonelo nje ukuthi angeke kwaba inkinga yini noma kona yilokho kwenza sithole sekuba khona ama clashes einkolo ngokwehlukahlukana ngiyazi asizile ukuzokhuluma ngale yonto tabekhulu kodwa ngiyathanda sidlule kukona no nguzwa kahle no ukuthi uma ngizokhuluma ngokucabanga kwami lapho okuyaye kufike khona umprofeti suka inkolo ingakafiki khona for example manzothatha ngecommunity enzothatha ukuthi for example amaZulu is a community uShembe wafika wazokwakha inkolo kumaZulu inkolo yayingafikile noma ayekhona amaKristu kodwa uShembe kwakukhona izinto eziningi okwakufanele abantu bakwaZulu noma abantu baseAfrika beyithole inkolo ngendlela yabo so ngamanye amazwi ngibona ukuthi kwakufanele ukuthi kube khona inkolo kodwa into ehluphayo ukuthi thina abantu inkolo sigcina sesiyithatha njengepolitiki njoba uchaza nje ukuthi sisuke siye ePakistan kanti ePakistan kunenkolo yawo mhlawumbe singaba nayo inkinga phakathi kwenkolo yamaKristu neyamaSulumane ngoba uma usubheka umlando wayo kunokuxabana lokhu kusukele emandulo kunaleyo nto nje yalo mndeni owahlukana so historically balokhu bahlukana ngeke kube lula ukuthi bahlanganise kodwa uma ungase uthathe inkolo yobuNazaretha nenkolo yobuKristu inkolo leyo at the end uma abantu beyazi inkolo ukuthi yini abawugcine beyibona ukuthi inkolo eyodwa kufana nenkolo yamaKristu nenkolo yamaJuda because uma ubhekisisa amaJuda namaKristu baxabana ngobuholi ukuthi amaJuda ethi no akusiyena lomholi besimlindele and amaKristu namaNazaretha axabana ngomholi ukuthi hayi akusiyena thina lomholi besimlandela kodwa mase ubheka phansi inqubo nemithetho kaNkuluNkulu iyodwa yafana so manje kufuneka abantu abazobheka ukuthi abangazokubheka ukuthi yipi into esihlukanisayo kodwa bebheka ukuthi yipi into esihlanganisayo bese ukuthi leyo nto ebahlanganisayo bese beyipromote mabeyipromote leyo nto benombuso kaNkuluNkulu ezinqondweni zabo akwazi ukuthi kube khona ukuxabana kodwa unfortunately
humankind is such ukuthi abantu noma bekholwa ababanawo umbuso kaNkuluNkulu engqondweni zabo baba nezinye izinto nje bese begcina bebanga into ngempela ongafanele ukuthi beyibanga and ngiyafisa nje ukusho ukuthi ngifisa ukuthi kube umsebenzi wethu thina amaNazaretha ngoba mhlawumbe amaKristu akasazi thina akakwazi ubuNazaretha kodwa ubuNazaretha kuyabaza uKristu ilokho engakuthola mina ngenkathi ngikhula ukuthi amaKristu ayengazilutho ngami kodwa mina ngangazi konke ngabo ngifuna ukuphinde ngibuze le ngxenye ke thabe khuluma nje lena yokuthi akuzukuba i-challenge ini uma ngabe angenze isibonelo ke manje ngobuNazaretha ukuthi iNew Nazareth Baptist Church iphilosophy yenu noma umbono wenu ngisho kanjalo umbono nje wenu uthi lenkolo ayakhelwanga amaZulu kuphela ukuthi akuyona yakwaZulu kuphela lenkolo nabantu baseMelika nabantu baseAsia nabantu base UK sizophinde sikhulume futhi ngama findings kuma articles lawa esinawo lapha kodwa ngibuka lapho ukuthi ke akuzukuba i-challenge manje mase sizama ukuyenza ibe universal ngisho ngenxa yokuthi umubuki isakhiwo sayo yakhiwe iinformwa kakhulu icommunity yakhiwe ngaphansi kwayo angibhekela indlela okuvunulwa ngayo angifuni ukuthi okugqokwa ngayo ngoba ngicabanga ukuthi kuyavunulwa lapha ya indlela okuvunulwa ngayo ukuthi ayinayo yini influence noma mhlambe iNew Nazareth Baptist Church ikona kanye lokho ezama ukuthi iqale address ukuthi kusho ukuthi kwasakhona kwi foundation ne base yamaNazaretha ayizange yakheke kahle uma ngabe yakhiwa yaba confined ku community ethile okuyi community yamaZulu okwamanje okokuqala kufanele ukuthi uma uzobuka ubuNazaretha ubuke ivision noma izinhloso zalowo owayiqalayo yabo yonke into inomthombo wayo yabo uma uzobheka izinhloso zikaShembe umprofeti uShembe akazange waba nenhloso yokuthi ubuNazaretha kube yinto yakwaZulu kuphela ngisho ezihlabelelweni zakhe ukucacisile ukuthi ubuNazaretha inkolo okuyofanele ukuthi igcwale umhlaba wonke uma uzobuka izintshumayelo zika baba iLanga uShembe wesibili wakushumayela kakhulu lokho in fact kwake kwangethusa mangiqala ngikhula lapha ngithola ukuthi ubaba iLanga uthi ubuNazaretha kuyoze kufike ngisho eRussia wathi kuyobhalwa izilimi zonke wathi ayikho into ezobanhle njengobuNazaretha emhlabeni wonke so right from the beginning uShembe ubenesithombe sokuthi ubuNazaretha kugcwale umhlaba wonke right ukuthi kulokhuzwa ku confined kwi community yakwaZulu kuyiqiniso kodwa kunezinto eziningi engayichaza ngoba njengoba ngisho ngithi unfortunately imina ngedwa obenesineke sokuthi ngitadishe ubuNazaretha from the beginning utadishe ubuNazaretha kusukela sekuneminyaka eminingi kabi ngibheka yonke into njoba ngasho ngathi kwesikhathi ngabuzwa umbuzo omlungu ukuthi njengoba ukhuluma ke ngobuNazaretha ukhuluma ngoShembe ngiyabona ukuthi uShembe umprofeti kodwa mina njengomlungu ngihlangana naphi ngendlela yesakhiwo sobuNazaretha definitely inhloso enkulu as iNew Nazareth Baptist Church sizobuka kulezo zinto ngoba uShembe uma uqala njena njengoba ngake ngasho uma uqala ufunda umthetho kaShembe weSabatha uthi umthetho kaShembe weSabatha everse 3 40 mesabeni uJehova zukulwana ngezukulwana nigcina imithetho yakhe anilobela yona uJehova ngenciko yakhe uMose ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo wemkhosi so that is the start so ngamanye amazwi into kwakufanele ukuthi amaNazaretha eyenze all the time kwakufanele uqala ukuthi sitadishe umthetho kaMose
ngoba uShembe has referred us kumthetho kaMose uthi umthetho kaMose umi kanjalo then if kukhona ama changes kube khona ama changes ukuthi uMose lapha na wathi no manje kumi kanje lapha kumi kanjani usiko laKwaZulu lumi kanjena manje kumi kanjani ngeke ngilinganise nje ziningi izinto ngisho lapha KwaZulu okufanele ukuthi ishintshe ngoba uma uShembe ekhuluma ngesigqiki ukhuluma ngesigqiki ngoba uShembe waba khona lapha ngo1910 uma uShembe ekhuluma ngokhukho ukhuluma ngokhukho ngoba ngaleso sikhathi abantu babelala emacansini kodwa namhlanje na awukwazi ukukhuluma ngokhukho ukhuluma ngombhede uyayibona leyo so izo zonke izinto okufanele abantu beyibheke uma kukhulunywa ngokuthi mhlawumbe abantu babehlala emkhukhwi elokhuzeni ekhukhweni ngeke ngithi iBhayibheli lithi abantu babehlala ukhukhweni kufanele ucabanga ukuthi uMose ngaleso sikhathi sika Mose zazi ikhona nihlalo yabo ngoba ngesikhathi sika Mose ngenkathi bephuma eGibhithe elokhuze behamba ihlalo ngesikhathi sika Mose ihlalo zazi bakhona kuma kings kuphela zazi abantu babengenazi ihlalo ngoba lezi ihlalo ehlala kuzo manje zazi ngekho kwaba khona ihlalo lezi osofa ihlala ama kings so definitely bonke abantu babehlala ekhukhwini so mawuzofunda iBhayibheli uthi abantu babehlala ekhukhwini umbuzo uthi zazi ikhona nihlalo ngoba abantu babebuze kwesinye isikhathi bengayibheki into ukuthi lento lena yayikhona mhlawumbe umuntu ebuza ukuthi njengoba ke sekuthiwa ke iabortion noma ukukhipha isisu kuyisono kubhaliwe neBhayibhelini ngesikhathi siseBhayibheli yayingekho into eyiabortion so ke uma ubheka isimo kufanele oqala kufanele ngibheke impilo yama Israelites ngiqhathanise namaZulu ngibona ukuthi lo mthetho lena ungamaJuda noma ungamaZulu lo mthetho ungokaNkulunkulu can it be applied universally and uma ungeke apply universally lo waKwaZulu kufanele ungene kanjani lapha even ukuvunula lokho okhuluma ngakho ukuvunula uShembe was intelligent enough uma uzothi uye emgidini uShembe uma uzothatha njena abantu besilisa khona imvunulo yesiZulu khona imvunulo yezikoshi uShembe wayekubekile ukuthi abantu abangayiwa amaZulu bovuluna ngesikoshi isikoshi lesi sikwazi ukuthi uma kungafika abelungu ibunazathi ngikuse eEngland ngeke ngifike eEngland noma koAmerica ngithi abantu abasine ngamabheshu lokhuza ngothatha imvunulo kaShembe eyisikoshi besine ngayo imvunulo eyisikoshi ezokwazi ukuthi ifithe noma yimuphi umuntu so uShembe yonke into wayakha kusukela kwasekuqaleni wayazi ukuthi lema kuhamba kanjena kokwenzeka kanje ngisho ungathatha imvunulo yabantu besifazane uwonena nibuka lena kodwa kunemvunulo eningi kabi kaShembe wayakha engafitha zonke ilokhuza izizwe ngaphandle ukuthi siqale imvunulo yethu ngisho singamadoda kunemvunulo ngisho izikoshi zehlukene khona izikoshi ezimnyama khona izikoshi ezibomvu khona nani so yonke leyo nto uShembe ikhona ukuthi njengamanje ayisebenzi so immediately ubunazaretha akugcwala umhlaba wonke zonke lezi zinto kufanele zibhekisise kodwa into yokuqala asikwazi ukuthi sivele siyoshumayela koAmerica singazange sayenza isabheka kithi ukuthi masisuka ngempela siye eAmerica sifike siyovula ibandla eAmerica kuma Black Americans siyothi masiqala sithi sontweni laba abantu kuyokwenzeka kanjani that's why I was talking last time ukuthi ngempela kufanele ubuke universal ukuthi uma umuntu uthi uyinkosikazi ngoba kumi kanjani universal yabo ngoba khona umuntu noma awudingi ukuthi umuntu ubuke usiko lwakhe ukubuka ukuthi lo muntu uyinkosikazi noma akasiyona inkosikazi khona into euniversal yaziwa ukuthi nje umuntu mayefaka iring lo muntu lona ushadile okay Tabekhulu ngiyazi ukuthi uma ngabe sizoyambula lento kaShembe nobuNazaretha njengenkolo nokubuka iscope manje njengombono weNew Nazareth Baptist Church ububanzi baso sibuka sibucompare nendlela ababuka ngayo laba abadala okuwukuthi ihambe ngalendlela yobuZulu njengoba sichaza baba kungathatha unyaka wonke ukuchaza leyo nto leyo ngoba sikhuluma ngoku expandwa lana kwe philosophy entsha
ehlukile nakuba uchaza ukuthi originally vele ufounder walenkolo yobuNazaretha uya kwaShembe wayekade vele enaziphi izona inhloso. Ngifuna ukuthi ngoba ngiyabona ukuthi ugcwele unalolu lwazi oluningi kakhulu futhi ke kuningi umlalela angakufisa ukukwazi more. Kodwa ngithi cha asiye kulolu daba esize ngalo namhlanje ngoba uzubhale nanencwadi lapho khuluma khona ngoShembe ongumoya ongcwele. Ngifisa siqale lana Thabekhulu. Okokuqala ukuthi uThabekhulu nenkolo yobuNazaretha eShembe nobuNazaretha bakuchaza kanjani umoya ongcwele. Ngikusho lokhu ngenxa yokuthi Thabekhulu ngoba ngifisa ukuthi ube broad kwimpendulo yakho. Nimchaza kanjani futhi nimunderstanda kanjani umoya oyingcwele. Ngikusho lokhu ngenxa yokuthi uvezela kule ncwadi yakho ukuthi umoya oyingcwele wayekhona uJesu engakafiki. Wafika uJesu wakhuluma ngomoya oyingcwele uze wamquote futhi uJesu lapha ethi khona awuyufika umoya oyingcwele awuyukwehla umoya oyingcwele uma mina ngingakahambi. Waquote njengoba linjalo ezweni lenkosi. Kodwa futhi wawusuveza umoya oyingcwele uqhathanisa nomoya oyingcwele wePentecost. Ngifisa ukuthi ngikunikeze isikhathi unabe ube broad ngokwanele ekuunderstandeni umoya oyingcwele lona onguShembe ke manje. Usicacisela ngomehluko wabo nalomoya oyingcwele okungenzeka ukuthi amaKristu ayaunderstanda. Kungaba yilo okhulume ngawo ukuthi wawuvela ukhona uJesu engakafiki yilo wePentecost. Balaleli Shenge le ndaba leka moya engcwele i-argument engibe na isikhathi eside as early as 1980s bese ngikule argument lena. Okokuqala njengoba ngichazile kule ncwadi umoya oyingcwele akusilona igama noma into eyaqala ngokufika kwaJesu. Ngisho kwi-Old Testament umoya oyingcwele igama ethi umoya oyingcwele liningi nje liningi ngendlela esimangaliso. Kodwa iconcern yami yayise kumoyeni oyingcwele kusukela kuJesu. Okokuqala mhlawumbe kufanele ngikubeke ukuthi yini eyangisusa ukuthi ngibone ukuthi kufanele ngilandele umoya oyingcwele ukuthi ngempela iyipi kwenzekani. Angisho ukuthi ngazalwa ngili Nazaretha ngazalwa ngamaNazaretha ngiyazazi zonke izimangaliso zikaShembe. Kodwa ngangizazi izimangaliso zikaShembe njengomntwana ozalwe ebandleni lamaNazaretha ngingenayo ipersonal experience ngoShembe. Ngenkathi ngikhula base ikolini zamaKristu ngoba ikolini ngibeyiphethwe ngamazimission and ubuNazaretha bekungekho futhi beungeke uze ukuveze ubuNazaretha ngenkathi usiba sezikolini zemission. Kodwa ukukholwa kwakuyinto eyayilokhu yabakhona kimi ekwasekuzalweni kwami. Ngithe mangabe ngifika ehigh school ngabona ukuthi ayikho indlela angikwazi ukuthi ngihlale ngingakhonzi. So ngase ngijoina ilokhuza i-Student Christian Movement. SCM. Ngenkathi ngijoina i-Student Christian Movement ngangiphila nama students asindisiwe. Ngenkathi ngiphila nama students asindisiwe ama students ayengazilutho ngokuthi ngingumNazaretha. So ngenkathi ngikwi-Student Christian Movement I became so popular la kwi-Student Christian Movement to such an extent ukuthi ilokhuza abantwana laba basindiswa bangenza ngaba uchairman nawe SCM ngisedlangezo high school. So ke what used to happen ukuthi kwakufanele ukuthi as a chairperson ngishumayele kwesinye isikhathi ngishumele nje kuma students onke. Uyasubscribe yini kulento abakhuluma ngayo kuleli ivangeli lensindiso ngaleso sikhathi noma ukwenza nje njengento yokuact? Ekuqaleni ngenkathi ngijoyina ngangisubscribe kwangena nje ubuKristu yabona. Kodwa angizange ngakwazi ukusho ukuthi ngisindisiwe
I never pronounce ukuthi ngisindisiwe kodwa kwangena nje ubuKristu kwangena kodwa into yokuqala eyenzeka eyathanda ukuthi iyehluke kwathi ngizoqala ngishumayele kwase kufika ubaba ilanga efika kimi ngesibonakaliso esengitshela ukuthi kangishumayele ngithini ngenkathi ngishumayela ngalento engitshelwe uShembe ngishumayela kubantu kodwa ngingabatshela ukuthi lento engishumayela ngiyitshele uShembe in fact wayefike ngitshele intshumayelo yena obeyishumayelile ngisho incwadi engizoyifunda ngifunde lencwadi eyayifundwa nguyena kodwa ngenkathi ngishumayela abantu bebuye bonke beze kimi bethi le ntshumayelo enjena uyithathaphi bebe uyabona nje kukhulunywe ngami esikoleni ngendlela engishumayele ngayo ngase ngiyabona ukuthi okusho ukuthi le intshumayelo kaShembe is strong yayisiyangena lento ngoba manje all the time mangishumayela ngithatha lezi intshumayelo kaShembe kodwa ngishumayele kuzo kumaKristu kodwa ngingachazi ukuthi lezi zinto ngiyithatha kuShembe ngamanye amazwi ngangiba umKristu emini ngibe uShembe ebusuku uyabo uma ngabe kuthandazwa kwenziwa yonke into ngibe umKristu nje kanjalo okunye ngikugudle kodwa bengabona abantu kodwa uma nje sekuhwelela ngizohamba ngesiguqeni nganginesiguqo sami esasise toilet lapha engizofika khona ngithandaze ngendlela yakithi so ebusuku ngangiba umNazaretha emini ngibe umKristu wawuse happy ukuba la phakathi kwabasindiswa ngangihappy ngangikuthanda ukukholwa ngangabona inkinga ekhona ngangihappy nje kakhulu ayikho inkinga enganginayo kodwa nje yonke into yami yayikuShembe ngoba wayefika ubabila kodwa eqaleni wafika ngesibonakaliso kodwa into eyangenza ukuthi ngethuke kwathi ngo1973 kuSeptember kade kune strike esikhulu edlangezwa ngasijoyina nami lesi strike uthe after 3 days ubaba ilanga wavele wangena nje wavela wafika eklasini ngihleli nama students wafike wangena ngambona ukuthi uthukuthele wangibiza ngingalele mangiphuma wafike wakhuluma nami wangithethisa wathi ngihlanganiselane nestrike ngoba mina ngiyiNazaretha wayese uyangitshela ukuthi angihambe ngiyothandaza ngoba la ama students azolimaza othisha bimina ngizokwazi ukuthi ngibasindise laba abantu ngoba yimina ngedwe ngiyiNazaretha is a long story ke ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngisikhulume kodwa into yokuqala eyenzeka iquestion yami yabe isengixakeka ngoba kusukela lapho wayeseqhamuka njalo ubaba ilanga eqhamuke ngingalele noma ngabe ngihleli nama students noma ngabe sokuqala istrike ngoba le strike sathatha isikhathi eside ngothi ngibona ebeqhamuka lapha bese ngishawa uvalo bese ngisuka kuma students bese efike ekhuluma nami ziningi kabi izinto ezenza kanjalo kodwa lento eyenzeka yaqala ukungididanisa ikhanda ngaqala ngasuspect ukuthi mhlawumbe there's something wrong with me lento yenzeka kanjani kusho ukuthi njenge ngizama ukubuka njengesigungu sika SCM and uSCM wangaleza ikhathi kwaku SCM owuserious ngempela futhi ke uyimisele ngezinto ezenkosi ukuthi nina njenge leadership yeSCM yangaleso sikhathi nina qobolweni ufanele ngabe niyamukeliswa umoya oyingcwele kwangakaze kufika kwisimo esifana naleso uma ngabe ukuthi kwafika wenza kanjani wakugeja lo moya oyingcwele lo esikhuluma ngawo esiyasikhulume ngawo ebandleni lobuKristu noma into engazange izifike leyo ngangiwabona nje ama students engangisebenza engangifunda nawo ekhuluma indaba yomoya engcwele enza zonke izinto kodwa mina kwangenzeki lutho kuphela nje into ababe ngithandela yona kakhulu ukuthi babe ngazi ukuthi ngikholiwe by nature that is the first thing ngikhuluma ngendaba kaNkulunkulu by nature ngikhuluma ngendaba kaJesu ngikhuluma ngendaba kaJesu mangimiswa lapha phambili ngikhuluma amaqiniso ngiyakhumbula ukuthi omunye umfana usewumfundisi manje na elokhuzeni uSibisi kwakumngane wami umngane wami omkhulu lo owagcina umfundisi kwaStegen angazi ukuthi wagcina kanjani waze wathi hey Mpanza wena ukukholwa kwakho kujule kakhulu kodwa nje sekusele ukuthi usindiswe
yabo ngoba manje zonke izinto ababezenza babethola ukuthi nginolwazi oluningi kakhulu kodwa mase sekwenza lezi zinto zokusindiswa ngoba mina ngiyiNazaretha bese ngivele ngithulela ngicweca kodwa manje kuba didi ukuthi kwenzeka kanjani lokho wambulwa nini ke umoya oyingcwele kuwena angiza lapho ke ngaqala manje ngangayi-understand lento noma abantu engangikhule ngiyiNazaretha abantu bezisho zonke imangaliso ngoShembe kodwa manje ngaqala uma uShembe seyifika kimi ngingalele ekhuluma nami ukuthi kwenzekani ziningi izinto ezenzeka nje 1973 nje ngase ngithi ke uma ngiqeda umatric ngalapho ke engaqala manje ukwenza manje na ke my own research ngoShembe ukuthi kufanele manje na lento ngiyi-understand ngoba nobuKristu kwakungena ukukholwa nje in general kwakungena so kodwa manje ngafuna ukwazi ke ngempela manje ukuthi ngi-explaina kanjani lento eyenzeka kimi is there something wrong with me or there is something strange about Shembe so ngithema ngi-interviewer abantu abangamaNazaretha abasanda kukholwa abafundile futhi kwakubese ngathi uShembe nje uvele ungikhomba kulabo bantu ngithola ukuthi laba abantu bangitshela izinto eziningi ezifanayo nalezi ezenzeka kimi then I concluded ukuthi there's nothing wrong with me but there's something strange about Shembe you see so from there ke ngaqala lapho ke ngase ngithi ke manje I have discovered ukuthi there's nothing wrong with me but there is something very strange about Shembe ngoba ngaleso sikhathi ubabilanga wayiphila kwaku 1973 ubaba wazihamba ngo1976 so ke ngithema ke njalo mangiye emhlanganweni okanti uvela nje esibonakalisweni kuvela vele umuntu ovela usaphila ukuvela umuntu ovela usaphila kodwa uvela esibonakalisweni engekho akavele sibonakalisweni njengoba mangithi wayevele sibonakalisweni kuvele sibonakaliswe kwakuwele isikhathi engitshela ukuthi ngishumele ngithini ngalesi sikhathi I can't even say ukuthi kwakuyisiboniso isibonakaliso ngoba wayevele eqhamuke engibize ngina kuma students ngiphume naye efike ekhulume nami yabo so akwangayo into that's why ngithi ngadideka ngenkathi vele sibonakalisena akuzange kwangihlupha lokho kodwa into yangihlupha ngenkathi bese vele eqhamuka njena bese vele ngibize efike ekhulume nami engithethise engitshela ukuthi yenza ukuthi bese vele mayihamba futhi wayehamba nje uthi Thabekhulu lana wafika lapho ubona khona ukuthi ikhona lento estrange ngoShembe yani ngicabanga ukuthi yona lena eyenza ukuthi ufuna ukwazi ngokujulile ngaye kakhulu ke njengoba sikhuluma ngomoya oyingcwele namhlanje mhlawumbe mapha ama areas kakhulu okuyiwona ofocus kuyakhulu kuwona ngiyacabanga ukuthi njengomuntu owayelenet ngaleso sikhathi nakuba womfundi ka matric njengoba uthi uqale ngaleso sikhathi kodwa ngicabanga ukuthi ekufundeni kwakho nje konke kwi academic pursuit yakho ubulokhu uhambile nalezi zinto ama areas obu concentrate kuwona kakhulu bekuyimaphi okokuqala ngaconcentrate kumprofeti uIsashembe ukuthi ngithole zonke izinkulumo zakhe nemangaliso zakhe lokho ngangikwazi ukwenza ngokuthi ngiye office lika Dlomo owayemabhalane engichazele zonke izinto enginikeze zonke incwadi nayo yonke into secondly ngaconcentrate futhi nakuye ubaba eLanga ngifune zonke ngithathe intshumayelo zakhe ngenze ngiyilalele ngenze yonke into kodwa to reach ekuthenini ngidile nomoya engcwele specifically ngathatha isihlabelelo lesi sihlabelelo samaNazaretha ngoba manje na kwakuba khona ukuthi uthole ukuthi amaKristu athi uJesu uNkulunkulu amaNazaretha athi uShembe uNkulunkulu kodwa kimi ngafuna ukwazi ukuthi right amaKristu athi uShembe uJesu uNkulunkulu amaNazaretha athi uShembe uNkulunkulu kodwa yena ke uShembe wathi yena ubani ngoba noNkulunkulu uJehova wazichaza yena ukuthi nginguJehova ngingumdali wezulu nomhlaba igama lami nginguJehova noJesu ingilosi yafike yamchaza noma amaKristu eqhamuka kokunye kodwa yena wachazwa ingilosi uShembe kena wasichaza ngokuthi ubani lesikuyeke ukuthi amaNazaretha athini kodwa yena wathi ubani
na into interest kakhulu ukuthi ngempela uthi ubani mayicha. So ngathi mangifunda incwadi yamaNazaretha ngathola ukuthi okokuqala uShembe uthi uyingceke kaNkuluNkulu. uShembe uthi ungumprofeti kaNkuluNkulu. Kodwa on top of that ngaphandle kokuthi uthi ubani ukuthi umprofeti ngathi mangi okokuqala ngathi uShembe umprofeti ofana nabaprofeti baseBhayibhelini kodwa ngathola ielement kuShembe engangingayitholi kubo bonke abaprofeti from the beginning up to the end, not even uJesu. Le element engangiyithola eyayifike ibe isimangaliso kuShembe ile element yokuthi uShembe wayitholakala eqhamuka kuzo zonke indawo ephila njoba ngisho ngithi wayifika kimi ekhulume nami. Ngaxake ngathola ukuthi noma ngithi ngifunda kwabanye abaprofeti angithola ukuthi khona umprofeti wakwathi ephila watholakala kuzo zonke indawo. Noma ngifika kuJesu ngazi ukuthi uJesu wayephilisa abantu enza yonke imangaliso kodwa angitholi ukuthi uJesu wake wathi ephila watholakala zonke indawo. Ngiyazi ukuthi uJesu wathi engasekho uPauli ehlasela amaKristu wafika kuye wakhuluma. Kodwa manje ngangeke ngithole ukuthi uShembe yena lezi zinto uzenza esenyameni. And I wanted to know ukuthi on top of ukuthi uShembe umprofeti, what is this element ehlukile yokuthi uShembe uthole ukuthi kufa abantu bebuye bethi ngibuyiso uShembe uthi uhleli kuqhamuka uShembe nayo yonke into. I wanted to know about that. So ngithema ngifunda isihlabelelo ngathola ukuthi uShembe wokuqala or apart from the fact ukuthi uthi umprofeti uthi uyingceke kaNkuluNkulu, ngathola ukuthi uShembe uthi uShembe umoya oyingcwele lo okwakhuluma ngayo uJesu Kristu. He is very specific there. Okokuqala uma ufunda ihlabelelo 58 lesi ihlabelelo sokuthandazela abantu uthi uShembe siqala ukuthi baba wethu osezulwini ichorus yakhona ethi umoya wakho mawuze inkosi bephila abantu bakho bese ilokhuza iverse lesithathu bese lesithi lowo owasithumela owasethembisa wona ngoJesu Kristu inkosi wathi ngeke usishiye sisodwa uyosithumela umoya oyingcwele. So it was very clear to me ukuthi umoya esiusebenzisayo ekuphileni lo moya kaShembe umoya owathenjiswa uJesu. Kusho yena uShembe angihumushi lokho kusho yena. Ngafunda ihlabelelo 139. Ihlabelelo 139 uShembe ukusho kahle ukuthi ufikile umthokozisi. And mangibheka ukuthi uma ethi uShembe ufikile umthokozisi ezisho yena ngathola ukuthi leli gama lika mthokozisi lisa confirma uJohn 14 noJohn 16 lapho owathi uJesu ngiyonithumela umthokozisi noma ama version amanje nasethi ngonithumela umduduzi kodwa ama old version athi umthokozisi. And Shembe said ukuthi umthokozisi. So ngase ngiyakuthola ukuthi uShembe usichaza ngokuthi uyini. So all that was necessary now is to prove ukuthi lento esho uShembe ihamba kanjalo yini. Ngithema ngithi ngiyaagwisha lento namaKristu. AmaKristu asethi no. uJohn 14 noJohn 16 wafezeka ngezenzo 2 ngomoya oyingcwele wePentecost, and therefore Shembe cannot be correct uma ethi umoya oyingcwele uyena ngoba umoya oyingcwele wafeza ngePentecost. Now ngaqala ke manje ngafunda ke manje uJohn 14 John 16 ngawuqeda ngawuthinya ngabuyela kuze izenzo 2. Uma ngithi ngayifunda izenzo 2 ngathola ukuthi lento ekhulunywa izenzo 2 ayihambelani neze nalento ekhulunywa uJesu kuyilokhuza kuJohn 16. Okokuqala nje ngathola ukuthi uJesu ukhuluma ngomoya oyingcwele owumuntu, a person from heaven. Kodwa iPentecost ikhuluma ngomoya oyingcwele ongamandla kaNkuluNkulu. That was a difference engayithola. So ngenkathi ngiagwisha lento kwakukhona umlungu uRobert Papino belapha ekuphakameni enza iresearch. Mangi agwisha nawo lento ngase ngimenywa uprofessor Ustazen ukuthi ngiyodeliver iphepha eVets University ngoShembe. Kwaku 1996
ngalesikhathi uprofessor uStezen esho njalo wayesethi kuRobert Papini, now Mr Mpanza, this is your opportunity. Awuhambe now uyoagwisha kuma scholars about lo moya oyingcwele. Very fortunate ngenkathi ngifika lapha eVets University kwakukhona odokotela, kukhona oprofessor bebezenkolo from Canada, from USA, from Africa, nabaningi abalapha eSouth Africa. Kukhona ama black Americans, kukhona ama Africans, kukhona abelungu all over nako Canada. So and then my turn came ukuthi now ngideliver iphepha about this Holy Spirit. Ilokhuza isihloko sawo sithi the Holy Spirit from the Nazareth perspective. How as a Nazareth look at the Holy Spirit. So ngenkathi ngilapha I make a clear difference ukuthi I Holy Spirit egu John 16 ni Holy Spirit egu Pentecost ayifani. Ngase ngithi I Holy Spirit egu John 16 I corresponda ne Holy Spirit egu Matthew 1 verse 20 ne Holy Spirit egu Luka 1 verse 1 verse 35. Uma ubheka ulokhuza uMatthew 1 verse 20 lapha ingilosi itshela ansazi noma Maria ithi lokhu okukhulelwe umoya oyingcwele, ungakhathazeki ngoba lokhu okukhulelwe umoya oyingcwele. Kodwa mawusubheka uMaria wayengakhulele Pentecostal Holy Spirit. He was pregnant of waye ekhulele umuntu. You see, kodwa uJesu ulokhuza ingilosi yathi lokhu okukhulelwe umoya oyingcwele, kodwa ulokhuza uMaria ekhulele umoya oyingcwele wazala umuntu. Then my argument was that umoya oyingcwele akuona umoya oyingcwele kuphela oyipower kaNkuluNkulu yokukholwa nokwenza izinto. Umuntu mayevela ezulwini uyabizwa ngokuthi umoya oyingcwele. uJesu wabizwa ingilosi yathi umoya oyingcwele, yathi lokho okukhulelwe umoya oyingcwele, kodwa isho umuntu. And that was my argument. So I pointed out so many things ukuthi it is very strange uma amaKristu ethi izenzo 2 they are referring to zikufezeka kwesiprophet osika Jesu, ngoba ngenkathi kunalesi sehlo sezenzo 2 bonke abapostoli babekhona lapho, and umpostoli wayemkhulu lapho ulokhuza uPetro wayekhona. uPetro uma eseyichaza lento uthi lokho okwenzeka kuyisiprophet osika Joel, umprofeti. Now umbuzo uthi uma abapostoli bakaJesu babekhona lapho noPetro ekhona, benzwa yini ukungazi ukuthi lesi isiprophet osika Jesu? Yini uPetro ethi isiprophet osika Joel? So that was my, so ngenkathi ke ngilokhuza ngiagwisha kanjalo, then kwasekuthi professor abamnyama from America nako Canada, they were so excited over my argument, and they all came to me ukuthi now this is novel and that is sound, it is very clear, what we are putting before us makes sense. Ngempela uma uthatha uJohn 16 umkhathaniso nozenzo lokhuza nezenzo 2 akuhambelani. Even izinto ezenzeka lapho uJesu lapha uthi lo muntu lona uyokhuluma uyokwenzani ebale zonke izinto zezenza, but ulokhuza uX2 akukho ukukhuluma kwake kwabakhona, akukho umyalezo ongasusho ukuthi kwafika umoya engcwele wathini, what la lokhuza iyiphi ilokhuza inkulumo eyabekwa lo moya oyingcwele uma ngabe uqhathanisa nento kaJesu. Kodwa mawuqhathanisa nento kaJoel, yes, ngoba kwaba nesivunguvungu kwaba nabantu abakhuluma ngezilimi, but even labantu abakhuluma ngezilimi we are not told ukuthi lezi ilimi babethini. All that was happening ukuthi babezwana ukuthi bathini, and that thing uma uzothi ilo moya oyingcwele wakhuluma uJesu, I say no, but because if you say umoya oyingcwele angikuphiki, but not umoya oyingcwele okhuluma ngoJesu, ngoba uJesu ukhuluma ngomoya oyingcwele umuntu ocorresponda nomoya oyingcwele okuMatthew 1 verse 20. That was my argument. Okay. So now, so all along I've been
ngiagwisha lokho ukuthi ushembe ungumoya engcwele, even to say ukuthi etha amaKristu lilodwa igama elisindisayo igama lika Jesu. Uma ufunda isambulo is not like that, because isambulo siyachaza sazinoma isambulo 3 ukuthi uyoqhamuka senelinye igama. And therefore there's nothing very strange ekuthenini kube nelinye igama. But now what has vindicated me, as I've just told you, ukuthi le argument yami ukuthi ushembe ungumoya engcwele ngibhale incwadi izwi lezulu nganaba kakhulu ilokhuza ichapter ithi ubushembe, ngoba ngamfuna ukuchazela abantu ukuthi ubushembe buyini apart from ubuNazaretha. Ubushembe buyini ngayibhala elong lokho ngayichaza yonke into, nganikeza ama examples azo zonke izinto ngobushembe. Bengisafisa ukubuza Tabekhulu, ngithanda lena ke futhi lena oyivezayo manje, ngoba bengilokhu ngikulwisana lapha engqondweni yami ukuthi sikhuluma ngobuNazaretha la as a religious philosophy njengenkolo, noma kuhluka kanjani kubushembe lokhu. Angifisi kodwa sidwele kakhulu ke kulokho, ngoba sizoze sigcina si-deviateile kulento esikhuluma ngayo la. Kodwa ngiyafisa nje emzuzweni owodwa ukuthi usicacisele kule part le ukuthi sikhuluma ngobushembe la, ubushembe obu-expanda kulenkolo yobuNazaretha, noma kahle yini le esikhuluma ngayo. Ngikusho lokho ngenxa yokuthi silokhu sigcile kushembe and ngikhuluma nawe nje baba Tabekhulu umpanza, kodwa ukhuluma ngebandla le New Nazareth Baptist Church. Still silakho sikhuluma ngoshembe, umcabango wakhe, umbono wakhe, njalo. Ubushembe, there's a thing edida abantu simply because uzokhumbula ukuthi ekuqaleni into eyisibongo yayingekho, kwakuamagama abantu. So uma sikhuluma ngoshembe, sikhuluma ngoshembe ubuNazaretha. Ubushembe akuchazi sona isibongo futhi akuchazi wona umndeni wakashembe, kodwa kuchaza umoya oyingcwele owehlela kushembe. No, ngoba njengoba ngisho nje ngithi ubaba mkhulu umprofeti wachaza kahle lento, ngangayichaza entshumayelweni yami ngathi mina umprofeti wathi into engiyaziyo ukuthi umprofeti uhlala emkhathini elindele isizwe esonile bese uNkulunkulu umthuma kuso. Kodwa ngaphambi kokuthi uNkulunkulu emthume umprofeti esizweni, uNkulunkulu uyayekhethe intombi nensizwa enenhliziyo ehlanzekile, bese umprofeti uyehla ezozalwa kulaba abantu ababili sebehlanganiswe ngothando, kodwa inhloso yabo ukuthi kuzalwe umprofeti umoya wasezulwini. Njengoba njena ngizofika kule ntombazana uClaudine Mambo yaseCameroon, umprofeti umoya. So ke noma ngabe kungaqhama ubuNazaretha, mangiphendula lempendulo yakho, ubuNazaretha inkolo, ngamanye amazwi ukuthi njengenkolo ubuNazaretha imithetho yobuNazaretha ihamba kanjani, iprocedure nayo yonke into yobuNazaretha. Kodwa uma sikhuluma ngoshembe nawo sikhuluma ngomoya ophethe ubuNazaretha. Njengoba njena ngeke ukhulume ngobuKristu ungakhulumanga ngoJesu. Uyabona, uma uchaza ubuKristu ukhuluma uchaza inkolo, kodwa manje uma uchaza uJesu futhi ngenye into. So kubaleke kabi ukuthi ngikwazi ukuchaza ubushembe as ngoba phela ubuNazaretha kwafikiswa ushembe. Kodwa okufanele ngikuchaze ukuthi uma sikhuluma ngoshembe asikhulumi ngaso isibongo, kodwa sikhuluma ngegama vela ezulwini lafike lehlela kumuntu. Uyabona, uma uzothatha for example ngokwesizulu uzothatha nje isangoma, uyabona uya umuntu mayengenwe ilokhoza yidlozi ebizwe kuthiwa mhlamba abanye bethu umkhulu, yabo. Ngenkathi bethu umkhulu basho ukuthi lo moya ongene kuye umkhulu, kodwa bese bebiza yena ngokuthi umkhulu. Okay.
manje la ke uma umuntu engenwe umoya ogama lawo lingushembe lo ulokhu uzushembe ke ngoba wathi lo moya uma uyichaza kushembe njengoba ngisho ngithi uma ungafunda amanazareta ayazi CD yami engichaza ngayo ngokuzala komprofeti umprofeti wathi mayeqala ukuba umprofeti ethandaza wabona kuvuleka isifuba kwaphuma umuntu oyisimo somoya uma ekhuphuka lo muntu uyambheka uyathola ukuthi ngemuva kubhaliwe ukuthi shembe wafikela umuntu wakhuluma naye wayesebuya ezodla engena kuwe wayese emchazela ethi angikwazi ukuhlala kuwe usahleli namakhosikazi wena ushembe ngoba kuwe ngaphakathi kwakho kuhlala ushembe so ushembe is something quite far different from lento abantu abayicabanga ukuthi iyona. Okay Thobekhulu ngicela sidlulise laba bese siyabuya siconclude and mangabe sibuya kimina umqondo engutholayo kwincazelo yakho ebanzi osinikeze yona yilena yokuthi uthola ukuthi ushembe ungumoya oyingcwele ngenxa yokuthi kakade uyinikeze isikhathi sokumfuna umtadishe umbheke ukuthi ungubani ushembe wambheka njengomuntu oyilunga la kwaShembe olalela noma olalela iziprofeto ngoko buNazaretha kodwa ngaphezulu kwalokho udadisha njengeskola. Yes. Wawusuyathola ukuthi impela uShembe ungumoya oyingcwele wawusuyakufakazela lokho futhi nangokwezwi njengoba kubhaliwe ezwini. Yes. Uze wathi ke Thabekhulu ifundiswa ezimnyama zajabula ukuzwa lokho masibuye ngiyafisa ukuthi sibheke lento ukuthi ngoba manje nesikhathi sethu nasa sisekho ngoba bengifisa ukuthi sibheke le part lena yokuthi awucabangi yini mhlawumbe ukuthi zaba biased zezwa into efascinateayo ngomuntu omnyama zagcina zingazange zithi delve deep ukubuka ngempela ukuthi ngempela lokho esikufunayo kuyikho ngempela yini okungukuthi ekugcineni ni satisfied yini ngempela nina can you really say impela uShembe ungumoya oyingcwele ngifisa siuphendule lo mbuzo masibuya kulapha. iSABC News kulethela izinhlelo zezindaba zamanje eziphuma phambili equkethe konke okudingayo isibikezelo sezulu okwenzeka emigwaqeni izikhathi zonke ukuze uhambo lwakho lungabi nezinkinga sikwethulela konke okwenzeka usuku nosuku yena undunankulu esifundazwe saKwaZulu Natal sesungule isimo sezimakethe zethu kanye nezemidlalo lela kusukela ekseni kuze kube kusihlwa uhlala unolwazi lwakho konke niyethulelwa iSABC News Africa's news leader. Ungasali bomnyameni thenga ugesi usebenzisa iselfone yakho thenga iUnipin uma usebenzisa ugesi wekhadi sebenzisa iselfone yakho ulandele izindlela ezilula nezisheshayo zokuthenga uzobe usuthunyelelwa izinombolo zakho ozosifaka kwimitha kagesi wakho wekhadi. iUnipin iyatholakala esitolo esikhethiwe zakwa Engine Quick Shop nakwezinye izitolo jikelele. Thenga iUnipin voucher uthumela ngeSMS igama win ku34606 usibeke ethubeni lokwina ingxenye ku10,000 kagesi. Ama-SMS abiza u2 imgoma nembandeli yasebenza. Seyihubela sakusha ngokhetho kanti iSABC News izobamba uchungechunge lwengxoxo mpikiswano. Wena njengomlaleli wethu sizokunika ithuba lokuthi ubuze imibuzo ezokusiza ukuthi uthathe isinqumo sokuthi uvotela bani. Ungathumela i-email ku-elections@sabc.co.za noma u-SMS igama elect nomlayezo wakho ku33726. I-SMS ibiza u150. Election Debates 2011 njalo ngesonto ngo6:30 ntambama ku-SABC 1 ne-SAFM. Niyethulelwa yi-SABC News. Ibhodlela loqobo eliletha ithemba selivuyile. iKenova iyona yoqobo esiza amasosha omzimba ethembekileyo nethandekayo futhi engasetshenziswa ngumndeni wonke jikelele. Ziningi izinhlobo zamabhodlela okungasizona ezoqobo. Ngakho ke fune yeqobo iKenova etholakala ebhodleleni elinombala omnyama noluhlaza ekhemisi eseduze nawe. Ukuthola imininingwane ngeKenova shayela kule nombolo yocingo elandelayo 0861 466 863. iKenova yangempela.
iBroadway Fabrics eku97 Queen Street eThekwini inohla olubazi onhlobonhlobo lomakhethini lonke uhlobo oludingayo lukhona namashito ombhede anhlobonhlobo nawo akhona nezindwangu zocover sofa uyasithola phuthuma uze eBroadway Fabrics eku97 Queen Street eThekwini woza uzosibonela intengo iphansi eBroadway Fabrics ku97 Queen Street eThekwini phuthuma eBroadway Fabrics. Sikhathi ngempela masuka sesinjena sesibhekeke ku12 o'clock kanti ke usithando kanzozo uyena ozongena hlale nako uzobe ngo5 o'clock. Tabekhulu emva kwencazelo ebanzi osinikeze yona nezinto oyibalulile njengezinto ezisekela umbono wakho nokuthola kwakho iconclusion yakho yokuthi uShembe impela ungumoya oyingcwele. Ngiyafisa ukuthi usinikeze isiqiniseko sokuthi ke nawe ke manje as a scholar usatisfied ukuthi uShembe ungumoya oyingcwele and then substantiate uyisekele impendulo yakho. Ngikusho lokho ngazi ukuthi usukuchazile kodwa ngifuna ukuthi uma kukhona lapho wena njengeskola lapho uthi khona kodwa futhi uma kuukuthi usayihlupha ngokufuna more ngoShembe noma uthi cha sengisatisfied ngiclear ukuthi uShembe ngumoya oyingcwele. Ngiclear ukuthi uShembe ungumoya oyingcwele and nginezizathu ezine. Isizathu zokuqala esokuthi ekutadisheni kwami uShembe ngathola ukuthi imisebenzi yakhe nezimangaliso zakhe azitshengisi ukuthi ungumuntu owalapha emhlabeni. Kodwa futhi ziyimsebenzi epositive ongeke ukwazi ukuthi ihlangene nesatanism kodwa zimangaliso ezingeke zenziwe umuntu wasemhlabeni. Okwesibili ngathola ukuthi uShembe sengibonile ukuthi akasiyena umuntu wasemhlabeni uzichaze yena ukuthi ungumoya oyingcwele owakhuluma uJesu ngaye. Isizathu sesibili leso. Isizathu sesithathu ngithema ngifunda iBhayibheli ngathola ukuthi lo moya oyingcwele wasePentecost awuchazi umoya oyingcwele kaJohn 16 and therefore awuyiphazamisi lo moya oyingcwele kaShembe. Ngathola ukuthi naseBhayibhelini umuntu ovela ezulwini uyabizwa ngokuthi umoya oyingcwele ngoba ingilosi ngenkathi izotshela ukuthi uMaria ukhulelwe yathi lokhu okukhulelwe kuumoya oyingcwele kodwa ibe isho umuntu. So ngamanye amazwi ke umuntu uyaba umoya oyingcwele uma lowo muntu evela ezulwini. Lo muntu a divine being uba umoya oyingcwele. Lelo gama lokuthi umuntu uba umoya oyingcwele salitshelwa ingilosi kuMathewu 1:20 nakuLuka 1:35. That is that. Fourthly, abantu abaningi abazi ukuthi eCameroon kunentombazana ebiyisatanist. Le ntombazana eyisatanist ithema ngabe yabulala abantu abawu48 abaginqa ngebhasi. Mayisikwenzekile leyo ntombazana yayisi interviewer ngamaphepha amapost. Ngiyafisa ukuthi in short nginikeze impendulo yalamalokhuza yale ntombazana ngenhlanhla ngitranslate into Zulu noma ibiki English. Lithi lapha makuthiwa njengamanje buyini ubudlelwane bakho nabantu basembusweni. Impendulo kaCloud Mambo ithi anginabudlelwane nabo manje selokhu ngaphuma khona ngathi mina nabo sihlukaniswe igazi lika Jesu nomoya oyingcwele owazichaza kimi wathi unguShembe ungumduduzi wazibonakala isakimi eyisimo somuntu wesilisa ongumAfrika. Ngalesi sizathu ngiyazi ukuthi angeke besangenza lutho. Ipost ke iphepha laseliqhubeka lethe uzama ukusitshela ukuthi umoya oyingcwele lo uJesu awuthembisa amakholwa unelinye igama ngaphandle kwaleli lokuthi umoya oyingcwele. Kungabe umoya oyingcwele ungumuntu noma ungumoya nje
ongena kubo bonke abanenhliziyo ezimnene. Le interviewer yayisho izenzo 2. Impendulo yalo ntombazana eyayisithena iphendulwe uShembe noJesu ithi umoya oyingcwele noJesu bayinto eyodwa, kodwa ukuze abantu bomhlaba bakwazi ukwenza umehluko phakathi komoya oyingcwele nomoya omubi, umoya oyingcwele kwadingeka ukuba umoya oyingcwele ube nesidumbu somuntu wale usunikwa igama lasezulwini kuthiwa uShembe. Leli gama lalibhaliwe nasemahlombe akhe, ngalibona uma esephenduka ehamba. Lo ntombazana lona akakaze ungwase Cameroon, akakaze nje elizwe igama elithi Shembe. Wayephendula yena into owayibona ngenkathi ezolandwa ukuba ebe satanist. Iyaqhubeka ke futhi ipost ithi kwakunjani ukukhuluma nomuntu wasezulwini, wathembisa ukuthi uzosindisa kanjani umhlaba kulomoya omubi. Impendulo yale ntombazana ithi akakhulumanga okuningi ngaphandle kokuthi athi kumele ngiphenduke. Wabuye wathi umbuso kaNkuluNkulu usufikile useSouth Africa. Abashumayeli bezwi lakhe sekuseduze balishumayele iAfrika yonke. Kungalesi sikhathi ke lapho eyonqotshwa khona umoya omubi eshisatanism. Uma ngingakutshela iqiniso ukukhuluma le ntombazana ngangimesaba lo muntu, kodwa kwathi uma eqhubeka ekhuluma ngezwe ngingenwa uthando olumangalisayo enhlizweni, ngaze ngafikelwa ukukhala, ngafisa sengathi angathi ukuhlala kancane angahambi. Uma umndeni wami ungase ube nemali singathutha siyohlala eSouth Africa sibe izakhamuzi zakhona, ngoba mhlawumbe uyothi ufika umbuso kaNkuluNkulu la eCameroon ngobe sengaba amathambo amhlophe. So ngaphandle lo ntombazana usefakazele mina ukuthi uShembe ungumoya oyingcwele. Hey, Tabekhulu, siyabonga baba kakhulu, siyalibonga lolu lwazi osinikeze lona. Umhlaba njengoba uyindilinga nje, isimangaliso ukuthi thina siubona ubundilinga bawo. Society yomhlaba ibanzi yenabile, sithola izinto ezintsha usuku nosuku, enkonke lokho kusuka kusinikeza umbuzo othi sazi kangakanani ngomhlaba esiphila kuwo, sazi kangakanani ngalapha esaqhamuka khona, sazi kangakanani ngalapha esiyoya khona. Siyabonga kakhulu babini ulwazi osinikeze lona, futhi ke luphinde lumnyakazise umuntu oluthandayo ulwazi ukuthi afune ukufunda ngalezi zinto. Siyabonga kakhulu baba, siyathemba ukuthi zizo expanda lezi zinto bayidebate nabafundi abanentshisekelo yokutadisha indaba zezenkolo kakhulukazi. Siyabonga kakhulu isikhathi sakho siphezulu, uNkulunkulu akubusise. Ngiyabonga Shenge, ngiyabonga abalaleli. Siyabonga kakhulu, besikhuluma ke no Reverend Mpanza qhamuke ebandleni iNew Nazareth Baptist Church. Bakwethu sizokuba sikhuluma ngoShembe engumoya oyingcwele njengoba ubaba wayekade eshilo. Themba ukuthi ke umzwile ngesikhathi ekwendlelela eyinabelisa le ndaba ukuthi kungani ekholelwa kanjalo. uNkulunkulu anibusise, siyabonga kakhulu, sithanda ukusubekezelela kwakho, usiphe imizuzu yakho. uNkulunkulu akubusise nawe sisi, siyabonga kakhulu, uqhubeke nohlelo lwakho.